Kushiya imibuzo eminingi ejulile ukuzimela kanjalo nokuhlonipheka kwePhalamende kulandela ukugasela kwamaphoyisa ngaphakathi ngolwesine olwedlule. Kulapho uphiko lwamaphoyisa lukhuphe khona ngendluzula ilungu le-e-EFF ePhalamende kwalimala nokuthile. Yizona zonke lezi zihombe eziholele ekutheni iPhini likaMengameli wezwe libone ukubaluleka komhlangano ophuthumayo nawo wonke amaqembu asePhalamende namhlanje. Kufinyelele esivumelwaneni sokuthula nezigaba zonke zamaqembu ezombusazwe. uCyril Ramaphosa njengamanje uyena ozohola ikomiti eliyinhlanganisela azobambisana kulona nomholi we-DA ePhalamende kanye nosotswebhu we-ANC. Leli komiti lizobhekana ngqo nezindaba zamaphuzu abucayi okuyiwona abhebhethekisa ukuqophisana okubonakalayo ePhalamende. We believe that Parliament must stand, it must function. So if we can contribute in any way towards ensuring that Parliament works, we'll certainly be at the forefront of doing that. Okuyikhona okuseqhulwini njengesikhalo esikhulu samaqembu aphikisayo izinsolo zawo zokuthi usomlomo wePhalamende uqhuba lo msebenzi ngokuchema. We agreed that they should be impartial, they should be seen as representing all of us who are in Parliament, and they should not seek to side with any political party. Njengoba kuphenjwa ukuthula ePhalamende, i-DA seyinqume ukusihoxisa isiphakamiso sokungamethembi usomlomo. Amaqembu aphinde avumelana ngokuthi udaba oluhlobene nokumiswa kwamalungu e-EFF ePhalamende maluhlehliswe. It is a victory that we are going to find a political solution to it. People say, does it mean you're off the hook? And I say, that's very narrow-minded to see it that way. It's a victory for multi-party democracy in this country. Ikomiti lethulwe iPhini likaMengameli kuhlelwe ukuthi ihlangane kokuqala ngeviki elizayo. Nokho njengamanje akucaci noma abacosheli bezindaba bazogunyazwa yini ukubika ngezingxoxo zokubonisana ezizokube ziqhutshwa phakathi kwamaqembu.